Iphini likaNgqongqoshe wezempilo uDokotela uJoe Phaahla kanye nowengamele ezempilo eNorth West uMadoda Sambatha kulindeleke ukuthi bavakashele esibhedlela esiyimele iWilmed Park eKlerksdorp njengoba sekutholakale ukuthi kunodokotela wakulesi sibhedlela otheleleke ngegciwane corona. Kuyakhathaza-ke ukwenyuka kwesibalo sezisebenzi zezempilo njengoba kuyizona eyibhekeke ukuthi zihambe phambili emkhankasweni wokulwa nalolu bhubhane. Umnyango wezempilo ubonakala ubhekene nengwadla njengoba manje sekumele wenze imizamo yokugwema ukuthi izisebenzi zawo ingatheleleki ngaleli gciwane kanti ngapha siyenyuka nesibalo sabantu abahaqwe lesifo ezweni. Emasontweni edlule kwatholakala ukuthi kunodokotela oneminyaka engama-70 ubudala kanye nomhlengikazi abatheleleka ngalesifo besemsebenzini kanti eLimpopo nakhona kwatholakala ukuthi sekunodokotela osehaqwe lolu bhubhane ngemuva kokuvakashela phesheya. Lo dokotela ubelokhu egcinwe ngayedwana. Esifundazweni iGauteng khona kwatholakala ukuthi kunodokotela abayisithupha sebehaqwe lesifo. KwaZulu Natal kuzokhumbuleka ukuthi izisebenzi zawabeka phansi amathuluzi okusebenza ngemuva kokuvela kwezindaba ezithi kunezisebenzi ezingama-48 esibhedlela iSt Augustine eGlenwood ezahaqwe lolu bhubhane kanti lesibhedlela sagcina ngokuthi sivalwe. Ngenkathi iqala inyanga uMbasa kunodokotela ababili baseMpumalanga abahaqwe lo mashayabhuqe. Izolo izwe lilale ngezindaba ezithi kutholakale abanye abantu abayi145 asebehaqwe ubhubhane nokwenza isibalo sabathelelekile babe yi2,173 bangama-25 abantu asebebulawe lesifo kanti bangama-410 abantu okutholakala ukuthi bebehaqwe lesifo kodwa sebesindile. Isifundazwe iGauteng yisona esahamba phambili ngesibalo sabantu asebehaqwe lesifo kulandele iWestern Cape bese kuba isifundazwe iKwaZulu Natal okuyisona ke sihamba phambili ngesibalo sabantu asebebulawe lesifo. Uma ngabe udinga ulwazi oluthile oluthinta iCoronavirus ungaxhumana nesikhungo esibhekele izifo ezithathelanayo iNICD ku-0800 123 456 noma uthumele uWhatsApp enombolweni yomnyango wezempilo ethi 0600 123 456. Ukuze sigweme ukutheleleka kumele silalele imiyalelo esiyinikwa uhulumeni singabi uvanzi kanti siqinisekise ukuthi sigeza izandla siyeke nokuzwenwaya ubuso. NguCalvin Dludla wendaba zeSABC.